uMthandeni SK Melisha elakhipha i-album nge-28 November last year. Ingoma yalethi sikhathi umzila okuyiyona ehamba phambili le-album isihlanzise 3 million esikhashana nje esincane, ngoba imiliyoni yokuqala kwamthatha between 9 to 12 days. Kodwa kusuka lapho ingoma yakhe ayibhekanga emuva, yabe isihamba ngespeed, bayikhuphula abafethu abathandi bayigcokama, yahlanganisa yena-ke u-3 million. Kwase kuthi ingoma yesibili ekuyo lo album le ethi Ngiyanquma Mpemu eku-953,000, lapho ifeaturisha khona uMphako, ingoma nje eneyibongo, yaziwa uMphako ukuthi naho uyadedela mayenza ibongo. Ingoma yesithathu ethi Ikepisi leli ina 804,000 views khona ku-YouTube. So ngiyacabanga ukuthi abantu sebe-aware ukuthi ukustream ku-difficult ukustream, sebe-aware, sebeyabona ukuthi akukho that easy, yabona mhlawumbe nendlela abajwayele ngayo. It's just that nje iphirisi bayithola yahamba, mobe kamnandi nabo bawubamba, wabambeka, waqhubeka kuba i-ship isejezini, bawubamba both sides, YouTube and Spotify. Qhamuka igosha yagijima, abantu bayikhetha, yagijima kakhulu. Spotify, YouTube, music video wakhona kuyagijima. So ngapha sekune-album okunzima kakhulu ukuthi lethi uzibhalansise, kodwa bayakhombisa ukuthi yena hayi bakhona bayaphusha. So kuyabonakala ukuthi phela akulula ukustream, umuntu ocanda kulula ukustream uyadlala, kodwa-ke bayaphusha kakhulu abafethu, into zakwethu ziyaphusha. Kuyabonakala imiliyoni lesibili lona lizovela kule album ngekudala, lizovela kakhulu. Abantu abaqhubeka be-stream music, ayabonakala amandla abo. Le album ayiqedi ngisho i-3 months, maningi ama-album aphumile enza kahle, kuningi akwenzayo. Le album iphelezelwa-ke igushika yona-ke ile yahlanganiswa unyaka. So amanye ama-views nama-streams asangena kuyigutsha because isakhuphuka ngamandla. Noma ngathi uyayi-check-a lapha online, hayi isahamba kahle kakhulu, isesemlandweni, isesey'balweni ey'phezulu kakhulu, and I'm sure uzowahlanganisa wonke lama-gold plus adingakalayo, i-gold, platinum, double platinum, yonke into izoyithola igusha, because enye ezinye zey'ngoma ey'gijime kakhulu lapha online yenza kahle. So asibonge kakhulu abantu beqhubeka be-stream music kaMthandeni, abathandi bakhe bemseke ikhathi zonke.